Umholi webandla lamaNazaretha uNyazi uvakashele owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma emzini wakhe osenkandla enyakatho yeKwaZulu-Natal namhlanje. Intatheli esimkantshubomvu ye-SABC uSimphiwe Makhanya ehambisana nomthwebuli wezithombe uRay Mbele ulandela lolu daba. Simphiwe, asikwamukele endabeni zasemini. Sibeke isithombeni nje ngokwenzeka lapho. Senikutholile yini okuyikhona uNyazi olukuzele lapho? Silindo kuhle ngibingelele kwena kanjalo nombukeli wezindaba ngalesi sikhathi ngisho impela ukuthi ke okwenzakala ke namhlanje lapha enkandla kada kwaDunuse into ke engajwayelekile neze lapho khona ke umholi webandla lakwaShembe ebuhleni inkosi uNyazi lwezulu Mduduzi Shembe evakashele ke loyo owengumengameli kuleli umnumzane uJacob Gedleyihlekisa Zuma ukuzokumekhulekela uNyazi ke alihambi lodwa. Silindo kuhle ngizoke ngisuke nje kancane esithombeni ngicela uza kwethu uRaymond Mbele atshengise umbukeli ukuthi njengamanje kwenzakalani ke lokho ukubona ke njengamanje ithombeni umbukeli ke amalungu ebandla ke lakwaShembe aze lapha ke enkandla ukuzokwekhulekela loyo owengumengameli kuleli umnumzane ke uJacob Zuma. Ngaphambilini ke simbonile umengameli uJacob lo wengumengameli uJacob Zuma ke emukela ke wonke ke lamalungu ebandla kanjalo ke nomholi walo ibandla uNyazi lwezulu wabonga kakhulu ngakubize ngokuthi ke kuyinqophamlando ekuthenini ke umholi webandla afike emzini ke esingathi ke umuntu ke wesopolitiki ukuzokumekhulekela. Akubalulile ke umnumzane uJacob Zuma enkulumweni yakhe ukubonga kakhulu ngemkhuleko wabe sebalula ke nokuthi ziningi impela izinselelo abhekene nazo ikakhulukazi ngasohlangothini ke lwezomthetho. Uzokhumbula ukuthi ke kuza nje indimbane lamalungu ebandla nje inkantolo ke ephakeme yokudluliswa kwamacala isanda ke ukukhipha isinqumo esithi ke yebo kufanele ke umnumzane uJacob Zuma abuyele ke ejele ukuyochitha ke isigwebo sakhe lesi ke asheshe akhishwa ngaso ngenxa yashwele ke wesimo sakhe sempilo. Ziningi ke nokho izinselelo abhekene nazo ngakwezomthetho necala lakhe ke eselichithe cishe ke iminyaka engaphezulu ke kwamashumi liqhubeka ke inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu nalo lisaqhubeka. Ukubalulile ke uJacob Zuma ukuthi kuyamthokozisa futhi kumqinisa ke idolo ukubona ke ukuthi ke ibandla lifikile lapha ukuzokwetshengisa ke kumeseka. Kuthe ke emva kwalokho wabese kwazi ke ukukhulumisana ke esingathi ke nomholi webandla uNyazi lwezulu nalapho khona ke ebongile esingazange simuzwe ke kahle hle ukuthi ke ingxoxo yabo ibithini ngoba ngesimo ke sokuthi besikudana kancane nalapho ke abaholi ebebekhona. Kepha esikwaziyo nesingaqinisekisa kumbukeli ukuthi zithe ukudingidwa ke kabanzi izinkinga nje ezikhungethe izwe ngoba ngikhuluma nawe nje mbukeli umhlangano uyaqhubeka lapha endlini phakathi kwaloyo wengumengameli kuleli uJacob Zuma kanjalo ke nomholi webandla lakwaShembe inkosi uNyazi lwezulu Mduduzi Shembe. Sibusele intambo kwena Silindo kuhle Goli. Asibonge kakhulu Simphiwe. uSimphiwe Makhanya ubesibikela esenkandla.